kumasipala uMzumbe, uwadi 12, khansela wala uMtolo, induna uMncibi. SiseMzumbe la eduzane nje, umfula okhona uMzumbe ozokuthatha la uzokufaka phansi olwandle, bese ke isigodi kwaGubhuza, ne primary ela kunoGubhuza Primary okhona la. Lapha ema uza la kunendawo enkulu lapha umprofeti omkhulu wala uMncibi udlula khona. Ngimthatha uMncibi mina, uMchibi. Umncibi. Umncibi. Usho kahle impela. Oh, ngisho kahle. Kodwa ke lapha size ngodaba olubuhlungu, isiga umuga ongakaze uzwakale mhlawumbe eminyakeni eminingi, mhlawumbe okwazwakala phambilini. Kodwa ke asizuwageqa amagula, sizodedela umama asithathe asibeke. Namhlanje umgqibelo mhla 16, isikhathi silapha ko2 la sikhona. Inyanga abantu besifazane le uAugust ngokwekhalenda kahulumeni. Mama, awusithathe usibeke, ubani umama? Mina ngingumama uHadebe, oyindodakazi yala ekhaya. Igama lomuzi la ekhaya kwaba? KukwaMncibi. Cha, igama lomuzi manje siyalibona isibongo. Imizi namagama khona kithi kwaMlomo kusemseni. KwaMkhwanazi. Hayi, hayi, Mkhwanazi. Siyeke isibongo. Ngichazeleke, ya, ngichazeleke. Yabona kithi kwaMsweli. Bese kwaMsweli kwaMlomo. Bese ke eminye imizi kwafika uhlale. Igama lomuzi. Oh, inhloko yomuzi, ngizosho inhloko. Yes. KwaNdifu. Nakhiya. Yes. Ya. Mama, siza ngodaba olubuhlungu, udaba olubi. Tshela umuntu waseAfrika, tshela umuntu waseAfrika obukayo into enehlele kule ndawo engakazibonakala. Sishaqekile kakhulu somndeni wakaMncibi. Ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo oluyisimanga. Esibe yisihluku ngohlobo oluyisimanga. Kusho ukuthi ke kube yimina wokuqala ofikile la ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya. Ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya, kuthe ngabo 5 ntambama ngolesine ngathumela omunye umfana wami, ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe, kumfowethu lo osishiyile emhlabeni. Kunenkulumana bengithe akayilethe. Uma efika ke lo mfana wafika, hayi, kuvaliwe, abekho benogogo. Kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hayi, sizohamba, sicela wenyuke uzobheka ekhaya. Nokho ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho muntu. Ugogo akekho, umalume akekho. Kodwa manje inkinga, imoto beyingekho egcekeni, beyingezansi emgaqweni. Bese ngithi naye akowulinde. Kobuya uphinde uyobheka ukuthi ave uzofika sebebuyile yini. Uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe, akukho umuntu, akulayithiwe, kumnyama. Imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni, kanti ipaka egcekeni. Okay. Kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho. Kukhona okushaya amanzi. Uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa, isikakhulukazi umfowethu. Uyayafika kumina, hayi sisi, sinoma sizothatha indlela ethile. Unyuse omunye umfana azobheka ekhaya, okay. Hayi, ngibona ukuthi akokwenyuke mina omdala. Bese ngincenga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku. Mangicabanga kwakula ku past 8. Hayi, bese siyeza ke la nalontombazana. Uma ke siza siwela lapha emfuleni la siwela khona mawuzophumula ngapha. Sizwe kukhala isicabha semoto sithi ba. Bese ngithi mina hawu, ungathi isicabha semoto lesi sikhalayo. Kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile. Hayi, size ke ngomgwaqo size. Uma nje sibude buduze nemoto emgaqweni, sibone ukuthi kuney'thuzana zabantu abawu-2. Nala emotweni kunobukwelekeqe nje ongathi kunento eyenzakalayo, ongathi mhlawumbe imoto iyakhandwa, kwenzeka nje something. Abesethi lo mntwana kumina, hayi gogo, ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe, kumnyama. Futhi nalabantu abasemotweni abalayithile emotweni. Mhlambe sizothi siyaqhubeka siyakubona. Kanti abantu abazosenzakalisa. Bese sihlehla sibuyela back, senzele ukuthi sihambe ke manje ngokukhokhoba bangasiboni, ngoba sizamani, sizama indlela yokuthi sibabone ukuthi ngabe obani. Nokho-ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwe amalayithi, kwakumnyama. Hhayi-ke sikhokhobeke kanjalo, hhayi lutho asibaboni. Baqhubeka bona bayasebenza la emotweni. Hhayi, bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa, ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibantu besifazane. Hhayi, sifike futhi simthole ubaba uMsomi uSifiso asiphelezele size naye. Uma sifika okokuqala singakafiki la egcekeni, sibone ukuthi hhayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hhayi, bese sishiya kanjalo senyuka sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya kule ndlu yokuqala umxhaso akuvaliwe, bese siyangena, bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hhayi ugesi bawugqashulile. Sithi masithi hawu amakamera nje kuphethu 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 kuphethu, izinto eziningi zithathiwe, izinto ey'balulekile, oma-ID, amakhadi asebhenki, yabona nje, nezingubo azikho te kusicathula la ekamereni ke lomfowethu. Okay, bese ngithi mina ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho, kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi, size ke kule ndlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la endlini kagogo kukhiyiwe. Hawu, kwakhiywa pho. Hayi, bese sithi asivele sigqekeze. Hayi, sagqekeza. Uma sigqekeza amakamero nakhona avuliwe. Ekamerweni likagogo ugogo amukho, kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele, uvuswe eselele. Hayi, bese ngiyitshela ukuthi ake ngibheke ko-wardrobe, ngivule ko-wardrobe, hayi akukho lutho. Ngivule efrijini, lutho, akukho lutho. Hayi-ke siqale-ke manje sibone ukuthi ake sivele sifonele-ke manje umndeni wala ekhaya. Hhayi-ke siwuthinta umndeni, nawo ufike usibone isigameko. Hhayi, nawo udilaye la egcekeni emva kwezindlu, hhayi lutho, abekho labantu. Yo, hhayi-ke bese sithatha-ke isinyathelo sokuthi-ke ake kuthintwe amaphoyisa. Hhayi-ke afike futhi amaphoyisa ngokushesha. Hhayi, afike abone nawo ukuthi konakele, abhaliseke ngokwenjwayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni, sishaqekile. Umama wami lo gogo kukhulunywa ngaye ubesemdala, ubesemdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu uhlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu kakhulu, bathatha bazibathatha ngisho igrosa. Akukho grosa la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani, sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ngoba manje kunzima. Imizimba ewu2 kumele mayingcwatshwe, kodwa manje awazi uzoqala phi uye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Akukho nokokuqala. Inkinga enkulu nje ukuba bathathe igrosa. Mhlawumbe uma utshele umuntu uma nibacinga ningabatholi, nigcina nibathola kuphi? Ya, ngiya lapho ke manje. Ayike ahambe kamaphoyisa, bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakale. Hayi, bakuvuma futhi lokho abomthetho. Hayi ke kuseke sivuke siwumndeni sifune. Hayi ke safuna, saphuma senyuka, silandelani ke amasondo emoto ngoba. Imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo. Bangazi omakhelwane ukuthi kuqhubekani. Ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la ke thina sifice khona. Hayi ke base bethi ke abomndeni njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lo mkhondo wangapha. Kanti nempela indaba ingakhona. Hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni. Base bengena endaweni ewumhosho. Le mhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzana. Uma bebheka khona endaweni nje enezihlahla, ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewu4 corner. La uyabona mawusuke wakhe ithuna. Hayi, babe nokusolta ikhona. Le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena, ibe indawo ekade isetshenzwa eclean. Kodwa futhi le ndawo ileviwe. Akukho nto ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi. Ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa. Hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayibo ake niphuthume bomthetho. Kukhona lapho sisola khona. Hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho. Hayi bafike nabo babone. Kubonakala ukuthi ayikhona. Ikhona into ngempela ikhona la. Base ke kuqhutshekwa ke nestep sokuthi akugunjwe. Yo. Uma kugunjwa kuthatha isikhathi. Lo mgodi ubugxilile ushona phansi. Ubugxilile ushona phansi lo mgodi. Hayi bagubhe. Utholakala umzimba wokuqala. Uma bewubheka umzimba wokuqala umzimba wama ugogo. Baphinde futhi bagumbe. Baphinde bawuthola umzimba wesibili, umzimba womfowethu. Kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini. Kuyopholiswa yini? Kuyophola kanjani? Angazi. Konakele South Africa. Izigebengu zisabalake kakhulu. Angazi noma izidakamizwa lezi bintu ezingaka. Kuyachazwa ke isimo ke bebekusona ke. Bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala. Kwabuyiswa ilokhuzana izilonto baboshwa ezandleni ezinyaweni. Oh hey. Sikhathazekile kakhulu. Okuyinkinga kakhulu asazi soqala phi siphi. Okuyinkinga nje kakhulu. Uma betholakala balimele bashayiwe. Batholakele balimele. Kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula. La ebusweni ungathi khona into abathelwe yona eyichemical ongathi bebeshiswa. Batholakala emgodini owodwa, bebembelwe umgodi owodwa, omunye engaphansi, omunye engaphezulu, belele, omunye uvundlile phezukomunye. Umgodi manje ubuka manizwa umgodi lo ngatho ukuthi umbiwe ngolunye usuku. Yebo. Hayi ngosuku lesigameko, isigameko ngoba mhlambe bengeke ukuthi ubambe manje. Yebo. Kusho ukuthi wambiwa nje washiywa. Yebo, ngizosho kanjalo ngoba omakhelwane bathi bagcina ukubabona ngolwesibili, mina ngigcine ukubabona ngesonto. Ngaphuma esontweni ngeza la ekhaya ngabafica be right bengenankinga, sahlukana nabo. Hayi ke mase bechaza komakhelwane bathi hayi sabagcina ngolwesibili, nabona bomndeni futhi bathi ubhuti waya emndenini ngolwesibili eyobuka ibhola. Kwakudlalani? Pirate kwakudlalwa eyobuka ibhola. Ewumuntu ke ozobuya buye futhi azozibukela ibhola namagenge ngolwesithathu. Wangabe sabuya. Kusho ukuthi lesigameko masithi siyabheka siwumndeni, isigameko lesi Esenzeke ngoLwesibili ebusuku ngoba ilona langa abagcina ukubabona ngalo olwesibili. Kuzeke kwaqala ukulandelwa ngolwesithathu, ngolwesine ebusuku. Mhlawumbe umama oneminyaka emingaki plus or minus? Umuntu unabani? Owa-1943. Umama wa-1943. Yebo. Ubhuti wa-75. Ubhuti wa-75, futhi una 40 something. 40 something years. Yebo. Ubhuti uyena onemoto? No, imoto ekababa, ekamkhulu la ekhaya. Oh. Akusiye yakhe imoto. Ekababa imoto. Kodwa ibisetshenziswa? Ibisetshenziswa ke umndeni ngoba ubaba naye amsekho emhlabeni. Okay. Mhlambe makusuka la ekhaya siya lapho endaweni yesigameko. Isigameko sesibili ngoba u-crime scene 1 lo, crime scene 2 lo. Mhlawumbe. Into izothi kungaba yibanga ecishe libe ngakanani? Ubani? Kuseduze. Ngobani? Oh, kula nje emva komuzi singa. Mawunyusa umgaqo nje kuseduze, akulona ibanga elide. Ba 600 meters. Oh, 600 meters. La ekhaya ngoba sila. Ayikho imizi engale. Hayi, ayikho. Umuzi wokugcina lo. Imizi wokugcina lo. Imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha. Kusho ukuthi bona njengoba besele bodwa la ibona abasuka kuqala ngapha ngenhla bazokwakhala. Njengoba sebesele bodwa nje yingoba la abangale ngenhla sebesukile babuyele ezansi. Mhlambe ke asifuni ukungena uphenyo, kusazophenya amaphoyisa. Kodwa engubukayo singakubuka ukuthi khona ungagxili. Izinto zomndeni, into esemndenini noma into engaphandle, uthola ukuthi ubugebengu nje, ubona ukuthi ungathi ubugebengu. Ya, ngifuna ukubheka lapho ukuthi manibuka nina njengomndeni, le eyobugebengu obuyimele noma into yomndeni, ngoba ezinye izinto ziyenzeka nje uthola ukuthi hayi inomndeni phakathi, le hayi ubugebengu obuhlelekile. Le ke iwumadida ngoba iwubugebengu bomndeni. Ayibambe lapho, ngisaqhubeka nayo. Senzela ukuthi amaphoyisa singaze singene ey'ndaweni zawo. Kodwa besifuna ukubuka nje ngoba okay, Africa my continent, Africa my home, sekuchaza udadewethu into ebalulekile njengamanje kuwonke umuntu obuka le video ukuthi lo mndeni usemanzini, njengoba besemanzini kanje asibagcine bela emanzini behlale kanje, kodwa okwethu okwami nawe ukuthi sibambe njengoba esho nje akho ngisho icross, kuwumsebenzi wethu ukuthi la endlini angene icrossa, la endlini angene amabhakede aphethe amakhekhe aphethe amajuice, kwenze ukuthi abantu mabefika bezobabaza kube khona abazonikezwa khona. Iqala lapho, sohamba nayo-ke size siyofika ekulungiseleni nomngcwabo, size siyofika ekwenzeni umngcwabo. Akufanele ukuthi umndeni, lokhu ngikusho phambi kwawo wonke umuntu, akufanele ukuthi manje umndeni ustresswe ukuthi konje songcwaba ngani Nkosi yami, konje abantu sobanikani. Lokho akusale ezandleni zethu, ngoba sengifikile ngiyisithunywa senu, asiphethe lutho thina senu, ngizonitshela ukuthi nasi isimo. Mina into engizobatshela yona abantu bala ekhaya, ngizobatshela into eyi-1 ukuthi ningabe nisenza lutho, yonke into nithinte mina. Mina ngithembe nina, hhayi ukuthi khona into engiyithembile. So ngizosho kanjalo. Sazosuka ke la siyobheka le ya crime scene yesibili, emva kwalokho ke sesobe sikhala amaphepha. Kodwa engushiya nje la ekhaya igama elilodwa nasolundi ngiyosho lona lelo ukuthi mase ngifikile ningenzi lutho, nihlale kanje, ngingamane nihluphe mina ngefoni. Nina hluphani mina ngefoni, mina ngizohlupha abantu base-Afrika. Ngiyabethemba, bayangithwala, bahlale bengithwala. Akuzuba isikhathi eside ngithole ozothi ayi mina ngizoyibamba le. So kubuhlungu kunjalo umndeni, nisemanzini nathi besohlanganisa amehlo sobhonge emswaneni. Ngicela ukusukuma manje sihambe, kodwa igama elilodwa mina ngokwaMsweli ekhaya kuseMatuba, kodwa ngowe South Africa, ngowe Africa manje. Ngithi nje hlala nje kanje, ifoni kuphela kaShaka izobiza kumina kuphela, bese ninikeza uShaka. Umuntu oyedwa okuyenana ozokhipha ama-instructions, akhiphe iy'nqumo ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi, kodwa mina umuntu engixhumana naye uShaka, ngoba kulula ukukhuluma kwethu, siyakhuluma nango-WhatsApp. So uma iseyiphambanisa-ke inkulumo eseyenze yakhe, kube sengolunye usuku. Mhlawumbe asenzeni njena-ke, okwamanje asiyithathe, angisho ukuthi maninikeza umama enikeze i-phone number ne-account, mhlambe sekuphelele, kuyaqhubeka. Ngifuna ukuthi usho inamba yakho la yocingo, khona bezokufonela straight abafuna. Khona umuntu ozothi, "Hawu, nginawo R100, ngifuna ukufaka." Waqala wabuka phezulu. Angifuni ukunika uShaka lapho, ngoba bazobe sebemhubha bethi wadla imali zana. No, ngeke kube kanjalo, Msweli. Usho ukuthi asithathe yona kaShaka? Thathani yona kaShaka. Oza ngapha, Shaka. Ngenzela ukuthi sithi siqhubeke, kube khona umuntu ozothi nje kusasa ethi, "Hey, nginawo R20." Mina thina siphila ngabo R20. Athi, "Nginawo R20, ngifake kiphi i-account?" Yabo, unawo uCapitec wena, ngeke ungabi nawo uCapitec, ngiyakubona ngisho uhamba uCapitec into yakho. Mfowethu, utshela abantu base-Afrika ukuthi ubani, ubanikeze inamba yakho ucingo, ne-account number yakho. Hayi, kodwa uCapitec vele awudingi udinga ifoni kuphela. Tshela abantu base-Afrika, usho ukuthi ubani la endaweni, uyini. Okay. Abantu base-South Africa, igama uShaka wakaMncebe isibongo, khona la ekhaya emndenini. Ngaba bomncane la. Le ndaweni ke umuntu othembakele nje, umbona singena nkinga nje. Ngumuntu owusizo kahle kahle nje ebantwini abaningi. Yeah. So ke ngizocela ukuthi ngizokwenza ukwethembeka. Bese ngihlezi ngikwenza ukwethembeka. Yabona. So inamba yami ithi 078 54 23 509. Iyona ke linka no Capitec wami lo number leyo. So ngiyathembisa futhi ukuthi nje konke kuzongena ngizokukhombisa straight umndeni. Yabona. 078 54 23 509, uzothola ke uShaka lapho. Mase kuvela lapha ya ngokwebhenki, ngoba izaveza iza nje CS. Ungadideki mayithi CS Mntambo, i-ID yami isho kanjalo, angikuyiguqulisa besibongo sasekhaya uma i-ID yami. So ungadideki mayibona lokho ithi CS Mntambo, kuzobe kuyimina impela lowo. Okay. Africa my continent, akusho njalo ukuthi mase kufakwe la sengiyalijika igama. Cha, kuzobe ifaka menzela ukuthenga amakhandlela. Mina okwami umsebenzi omkhulu ngiyofuna abantu abazokwenza umsebenzi wala ekhaya ube yilo ohloniphekile. Angithezwani. Igrosa ngizame ngiyifune mina igrosa, ngiyithole igrosa. Mawukhona abakufaka lapho, Nkosi yami, siyabonga kuba amakhandlela nibeke lapho. Kodwa mina wami umsebenzi ngizofuna umuntu engizomletha la, ngithi akabheke ukuthi ingaqalaphi kuze kuyofika phi. Yilokho nje sokwenza siyizingane zase-Afrika, ukuthi thobekana amanxeba, sidle usizi lolu, kodwa masiphuma thina la siyofuna abantu abazolekelela la ekhaya kuze kuyofika enkonzweni yokugcina. Sizokwenza lokho. I thank you. Asambe endaweni yesigameko, Shaka. Lesimbi la bhodi bekubonakala la, bekusuka nje la, na umgodi la usuka khona, suka la bamba straight kuya lapha ngaseglabsini, befakwe khona bobaba two. Manake umgodi yilo umi kanje. Nangu nje, yabo nje la. La uhamba khona nje. Wasukela lapha la khona umfowethu lapha. Uhamba so and then uyaphela around la, ya uphela around la. Kulo mgodi nithe bafakwe bathe noma bathe? Okay, isakazi bese ukhulu befakwe ebheke le and then nomunye wafakwa bebheke le nje, bawu-two ya, lo ubeqothile lo wesilisa, but isakazi besilile sibheke. Obebethe kanje? Ubencikile nje, yabo, njengoba ngimbheke kanjena nje, njengoba ngilele ngimi kanjena nje. Saka besibheke le, bomncane beyiqothile ebheke phezulu. Izandla zi Boshiwe nje lekhanda. Boshwe ngani? Ayi, bekuningi kakhulu, intambo emateku, cable tight, intambo lento ayina, yabo, okuningi, intambo ye-ayina, bekuningi nje, ibhande bekuyintambo ye-ayina, intambo zeteku, ama-cable tight. Bekundawonye nje. Because siqale ngaye samkhipha, then sase sibuya ngesalukazi la, yabo, ney'ngubo zakhe zokugqoka zonke bezifakwe la, shuthi behanjiswa ney'nto zakhe zonke. Iy'ngubo zokugqoka ayigqokile noma? Zonke nje lezi akade engayigqokile. Zifakwe esikhwameni? No. Bafike bayibeka kanje? Bembozwe ngazo. Bekhona ngisho iy'ngubo eziyi-2, uma ukhulu benengubo yakhe. Hawu. Bomncane benengubo yakhe. Bebabangcwaba straight? Straight. Bebangcwaba futhi kushuthi ngesizotha, ngoba phela mabe okwabo. Ya, uma bezothatha ney'mpahla zabo ebahambisa nazo. No porridge, icathula, whatever nje. Yabamncane, especially ubamncane lo wesilisa. Yabo, bekhona yonke into yakhe la. Amathawulo okugeza, even ngisho amasha angakaze asebenze. Hawu. Yabo, lawa abizwa ngamagcokama amhlophe, yabo, bekade kaso. Hawu. Into zabe ifakwe bekumngcwabo planned, well planned mngcwabo. Well nje. Bekuwonke nje la, sikhiphe konke la ngaphakathi, especially kwabamncane. Hayi, ukhulu bengekho into zakhe. Bekuba mncane nje kade efakwe nento zakhe. Bezikhona nezakho uma. Oh, bezi Kuwukuthi ke phela thina asibonanga, ngoba kuthiwa thina asingasondeli, bekusondele la besilisa. Kodwa naye ezakhe zokugqoka ebeziseceleni bezikhona. Kodwa nje ezabamncane beziningi kakhulu. Hayi, bazithathe zonke. Bazithathe zonke nje. Ezintsha. Yes. Nina benikhona, lo mgodi ubujule kangakanani mawunga? Ushala esincane. Ushala esincane. Uma ubheka ke kule ndawo le, uma sizomba ithuna kushoniwe, ukuthi kushala esinqeni sisuke sivuke ngasikhathi bani, sisuke siqale ngasikhathi bani. Ngizama ukubheka ukuthi ke isikhathi, okay. Yes. And then okay, ngizokuchazela but okay, nanani la ikude akho bantu abahamba la. Okay, this one. Babe nesikhathi esisanele. Yes. Benze into yabo nje. Yabo nje bembele umgodi nje. Yes. Khomba ukuthi bebe nesikhathi esanele. Bayenza yonke into yabo. Baqede. Yabo, baqedile. Ngifuna ukubheka okunye ukuthi ngoba masiya siyongcwaba nje emzini nomuntu, ithuna maselila vele kusuke kade kungena insizwa ishintshana, noma singanaki ukuthi siyabala ukuthi bangaka abangi, kodwa kusuke kungena insizwa engaphezulu kwa4. Zu2 phansi, zu2 phezulu. Yes. Siyahamba kuphelele lo hour lelo. Mawuthi uyabuka ke lento le mawuyibheka ibingenzeka ngosuku olulodwa ukuthi kumbiwe namhlanje belandwe same time bezofaka la, noma into mhlambe ithuna limbiwe the other day. Hayi, bambene nje same day baqeda. Base bebalanda. Yeah. Or ezi bafike nabo la sebevele sebeqedile. Seqediwe la. Yeah. Yes. Yeah, Ilokho angikubuka ukuthi benza lo mkhuba nje lana beseqediwe le ndawo isi-ready. Isi-ready. Or ezi okay bafike nemoto ngoba kuthatha imoto egcekeni. Yes. Kwaziwa nawo la. Yazobekwa la. Yabo. Then mhlawumbe okay umphefumulo iphumele ekhaya up until beze nabo la sebefaka emotweni sokuthi sebezobagqiba la. Okay. Ukulimala ubenjani? Lo wesilisa ubelimele kanjani? Ugogo ubelimele kanjani? Mangukuthi ubelimele. Lo ubamncane ube nengozi la ekhanda. Yes. And then okay beboshwa nange cellotape. Yes. Lemnyama leyo cover ama leyo cover ama lento ugesi. Ngiyabona. Kodwa bekuyile enkulu hayi lencane. Hayi le engazi ukuthi mhlawumbe niyabo le ukwazi ukukhava ugesi nje lencane. Bekuyile enkulu. Cellotape beyibhandishiwe tight. Ehlweni emakhaleni yabo nje beyigcina mama la. Beyimi kanje. Yabo beyimi kanje ukuthi nje amehlo nje angaboni. Yes. Sakaze besibasho ngisho amakhala whatever yabo bekugcinana nangaze ngezasi komlomo. Bavumbulala. Ugogo belimele bekhona la shayeke khona. Ha bengena ingozi imphendulile sambheka but umuntu benengozi nje ubamncane. Ubamncane kuphela. Yes, benengozi elangemuva. Besabhebha nangesikhathi simkhipha la. Yes. Plus befake ndawonye. Sakazi okay ukhulu uvele umuntu bese vele sogobile kanje. Yes. Uhamba kaso. Yes. So kube lula ukuthi okay bamfake la kwavele ugobile. Then indodana yakhe bayifaka ngemuva. Yabo. Yes. Bamncikisa emva kwama wakhe. Yes. Yabo. Emile ngamadolo. And uboshiwe la enyaweni, yabo, because beqothile kanje. Qala sabona isakazi ngala ngenhla, then kwayimina futhi thina mina nje ngigumba, kwase qhamuka amadolo ngala, then ubamncane bengala ngezansi, yabo. Kwaqhamuka idolo labamncane, ngabona ukuthi nangu bamncane ibhuluke lakhe, yabo. Then sase samdonsa, waphuma yena aqala, then bese ngala ngenhla ngase ngala ngasekhanda, ngala ngaselento oluthini, yabo. Africa my continent, Africa my home. Besikhala ngonya, sikhala ngobuhlungu esibone einkundleni zokuxhumana okwenzeke lapha eMaponya Mall. La insizwa sencane yasoLundi ebulawe yasiyashiswa, yashiselwa emotweni. Besibabaza lolonya nje, lona silibabazayo Africa neSouth Africa nomhlaba wonke nje ubabaza lolonya. Hayi ke lolu ke angilwazi lolu. Siyaqala Lolo futhi ngamthola kwale umuntu ozongichazela kahle ukuthi mhlambe yiphi level yonya lolu. Yabona lolu angamtholi ozongichazela kahle, ngizoshiya nje uzoyibonela, uzoyicabangela. Uyabona asikho ezinkantolo, kodwa ke sike ngabuza umbuzo othi lobu bugebengu nibuka kubugebengu obuyimele noma ubugebengu into yasekhaya. Uyabona nje for me effect ukuthi kuthathwe impahla zokugqoka nopolish bazofakwa la, isiyasho ukuthi hayi inabo ubuhlobo nefamily, ikhona into eseduzane, ngoba igebengu nje abebefuna ukuyibambela inkunzi bebengeke befike ekutheni mase babagqibileke, ngoba kwasona isikhathi ukumba ithuna akuyona into elula, ukumba umgodi, ukumbela isigxobo, isigxobo uzofaka isigxobo into engaka, uthi uqeda ubuzwa la ukuthi hayi no, okusho lento nje well planned, well prepared, into ekade yahlelwa, ayihlelwanga nje ngalezi insuku, kade nje yahlelwa ukuthi sizoyenza lento futhi sizoyenza kanye. Futhi ke uyabona ukuthi nesizathu sakhona asikasizwa, lokhu kuthathwa kwamapasi, kuthathwa kwamakhadi ngeke kuhlangane nalo, ngabe sekuyididisa nje. Angiwazi umthetho kodwa ukubuka nje kwezinto, ngoba uma ufuna amakhadi usufuna uyifunela imali, bebezoshaya isalukazi bethatha imali noma beye bank laso uma kuthi siyabhenka, kodwa uma usuzombela ube nesikhathi esingaka, hayi sikwenye level. Africa my continent, sikwenye level yonya, sikwenye level yokubulala izwe. Kodwa ke sethembe ukuthi ngalo mthetho, sethembe nabaseyikhundleni bazosukuma ke benze into ebonakalayo, bengagcini bekhulume ngazuthi manje bona abanaso stand sokwenza. Njengamanje isikhathi sokwenza akusona isikhathi sokukhuluma, ayibambe ikhona. Yasho njalo insizwa kwaNongoma uphakela umthakathi wathi ayibambe ikhona, sicela kayibambe ikhona. Mndeni, ngiyakuphinda lokho engikusho endlini ukuthi njengamanje amanohlala lapha endlini, ngizobona mina ukuthi ubani engizomthola masuka la, afone futhi afonele lensizwa ukuthi cha lokho kokrossa ukuze nikwazi ukumuva uzolwenza uhlelo. Nakho futhi ngizocela futhi ukuthi ngimbheke nozongitholela ukuthi uma befuna umndeni ufuna ukumuva mhlawumbe kuye edrobheni kwenziwa zonke lezi zinto, sibonga ukuthi ubani ongasiza lapho. Nina nje hambani nohlala ekhaya, hambani nophumula manje. Yebo. Siyabonga kakhulu. Danke. Ungangiphi i-distance? Ngizokukhombisa i-distance nje. Ngifuna ubone i-distance. Ukuthi lento le well planned. Nansi i-distance ke. Nje singabala ama-feet. Uyibukela ubone ukuthi lento kade yahlelwa. Le ndawo le before beze la yasaveywa, uyabona mase ngasho ngolimi lesilungu kwenziwe survey kahle. Ngelinye ilanga, hayi leli langa lesigameko, kwabheka ukuthi okay indawo e-right ukwenza lento iyiphi. Nakho umuntu wakhona nje wafika wangena wayibheka nanokuthi ithambe kangakanani inhlabathi. Lo muntu wayibheka kahle. Insizwe eyikhulele la. Iyeke wena ungadidisa umthetho. Mina ngifuna ukuyibuka ngesimo. Ngifuna ukuyibuka ngesimo ukuthi umuntu osaveyile la bekunesikhathi, ubuka i-distance and bese uyabuka ukuthi umuntu ongakanani, zinsizwe engakanani. Mhlawumbe Umuntu owenze lento basuka kwababili bebheke phezulu. Yabona? Yabona nje. Nakho ekhaya, yabo? Ah, la kuvela khona imoto. Umuntu wenze kahle lento, kahle nesikhathi sonke. Nakuya, nangu umuntu wento ebomvu, uyambona? Lo yamuntu yila siya khona ke. Siyabona ukusuka lapha uzela okungenzeka uze nabo sebeshonile na noma uze nabo besaphila noma bavele. Okay, yeah, bese bethula. Hawu, haze ngisiboneke isihluku nje. Yabona ke lesi nithe kwagubhuza la, nawu lo mfula lo, umzumbe lo mfula uyibonile imanga, thina singayiboni ngoba umfula uhamba kuze kuse. Umfula awulali. Uma ubungabuza lo mfula lo, ubungachazela okukhulu okubonile. Lamatshe la abone okukhulu, lezi intaba lezi zibone okukhulu esingaze thina sikubone. Haze siyibone into eyenzekile. Hawu. Yabona umuntu usemdala. Hawu, hawu. Usebonile izinto zenzeka, kodwa hayi. Le lena hayi, lana nje endaweni hayi, ayikaze yenzeka. Hawu. Iyaqala, siyasizwa uma kubikwa emarediyweni. Zikhonjwa le koMpumalanga. Zikhonjwa ko-Gauteng, ko-Eastern Cape. Hayi, la eMzumbe. Hawu, konje sithe inkosi yalana ubani? Oh, uDlamini. Oh, inkosi le, ngiyakhumbula inkosi esiyakhothama uMeliswe. Yeah, oh yes, sekuyindodana. Oh yes. Hayi, hayi. Le ulukhuni ngempela ke la. Kube kube ngconywana. Abantu babesemizimeni enjenganaloku. Ikhona into abazoyidla esiswini. Baye labo ukuthi bathathe ukudla bakusaphi, akekho waziyo. Hawu. Bakuthathile konke ukudla ekhaya. Hawu, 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 hawu. Bashanele. Ukuthi bakusephi. Angithi ke mayisinokudla ke phakathi, sinazo ke ezinye izinto. Ziningi izinto eziphakathi ngoba sekunomndeni wakhona o involve. Ngoba lokudla uzokupheka phi? Khona nomuntu, abantu abahlala ehlathini. Kuzopheka lokuthi kunendlela phakathi. Kunendlela phakathi. Hawu. Ukuthatha nje ukudla nje kokuhlaza indlala le. Semabhakedeni. Hayi. Ungeve kuthiwa kusasidi uzokudayisa. Hayi. Semabhakedeni. Hayi no, asiyenze ngokuphuthuma, yikho lokhu ngithe ngwenye asiphuthumeni khona sizobamba ngempela udaba lolu oluphuthumayo kakhulu. Athini amadoda? Nakho ekhaya. Okay. Hayi khona. Hayi, izigameko ziyenzeka la. Hayi. Kakhulu, kodwa lesi sikuvala. Hayi, sokugcina. Abantu abaphose emifuleni la. Kanjalo. Izona lezi sasithusa ukuthi mana uma uthola le kinye waphonsa emfuleni. Hayi, lokho hayi. Wagqiba yonke leyo nto. Wabuka ukuthi ngeke ulale ngempela ebusuku. Hawu. Angaze ngibone unya onjena. Yeah. Baningi abantu abazophendula la. Baningi abantu ofuna bephendule la. Iyinde lento. Ayimfishane. Oh. Ake ngibaleke mina. Sengibaleke impela ke manje. Sengofika khona ondini lishona. Yabona ke i-distance ke ngizamile ukuthi ngikunikeze i-distance. Ukuthi kusuka lokhu ke i-distance ikutshela ngokusobala ukuhlelwa kwalento ukuthi into ekade yahlelwa ihlelwa abantu abaziyo futhi ihlelwa abantu bendawo futhi ihlelwa abantu abaseduzane nomndeni ngoba uyena obekwaze ukubala kahle ukuthi abekho mabengekho abaseduzane izihlobo zikuphi ibanga lingakanani. Akuyena umuntu ongayena wendawo, akuyena umuntu ongasona ehlobo. So fune nina mabosayitsheni funelani nganeno. Kuye kusho njalo uma kuthiwa insizwa ibithwele intombi, asisho lokho kuthwala ubugebengu. Uma uthwele intombi bese uthumela abakhongi uyothi funelani nganeno. Ngiyabamema kosayitsheni ukuthi abafunele nganeno. Lento ila nje. Ila isezaleni nanti izala. Ila izala ilokhu. Nanti izala. Yabo? Izala ilokhu. Ngoba lokhu umzala. Abanye bathi umlotha. Yabona lo? Suka makade kubasiwe ekhaya umlotha chithwe la. Lezi zinto lezi okukhishwa la kuthina mase kuthiwa kusezaleni. Izala liseduze kakhulu kwasekhaya. Okusho ukuthi lo mkhuba useduze kakhulu nekhaya. Lo mkhuba ula ezaleni. Abantu abadla ndawonye, abantu abotha lo mlilo ndawonye abenze lesi sigameko. I thank you. Sengihambile.